Sanibonani-ke balingani bami kanye nabafundi. Lo okhulumayo uLusindiso wakwaMazibuko uyobe nisiza enilekelela ngesiZulu ulimi lasekhaya. Okay, siyaqhubeka njengoba bengishilo ukuthi sizoqhubeka ngey'nkondlo. Sizogxila kakhulu sibheke iy'nkondlo, siy'cubungule, siy'buke nangendlela elula ukuze nizokwazi ukulekeleleka, nikwazi ukuphasa iy'nkondlo. Nikwazi nanokuzama ngakho konke okusemandleni ukuthi nibhale, niphendule imibuzo yey'nkondlo. Namhlanje sithe sizobheka amasu obuciko, sibheke indlela imbongi lokhu asuke efisa ukudlulisa kanjani, usebenzisa kanjani amasu akhe obuciko. Okay, ukuchazwa kwamasu obuciko yilokho imbongi efisa ukukudlulisa ngokubhala inkondlo yayo. Kungavezwa imiyalezo eyahlukene ngokwenkondlo ebhalwe yimbongi. Umyalezo ungadlulisa lokhu okulandelayo. Isifundo okumele sitholakale ngemuva kokufunda inkondlo. Okay, imbongi uma ibhala inkondlo kunesifundo akusuke afisa ukuthi sitholakale uma usufunde leyo nkondlo. Ngicabanga ukuthi leli point licace kakhulu. Ukudlulisa ulwazi. Imbongi uma ibhala inkondlo futhi isuke ifisa ukudlulisa ulwazi analo, ukudlulisela kwabanye uma usuyifundile leyo nkondlo. Ukuxwayisa. Imbongi futhi uma ibhala inkondlo isuke inhloso yayo kungukuxwayisa okanye iqwashise ngento ethile. Ukuxwayisa, ukuqwashisa njengoba bese ngishilo. Ukuxwayisa nokuqwashisa. Usuke ufuna ukuqwashisa, usuke ufuna ukuxwayisa ngento ethile okanye nolwazi analo noma ngento ethile ayibona isuke ingekho ngendlela, esimeni or ingekho ngendlela e-right. Usuke ifuna ukuqwashisa abantu ukuthi ungayenzi into ethile okanye ixwayise. Okay, singadlulela kune slide. Okay, into yokuqala esiyitholayo amasu okuqala esiwatholayo yithoni. Bazokubuza ngethoni. Yini ithoni? Ithoni yisu lobuciko elivamise ukuhambisana nomoya. Ithoni enkondlweni kusuke kubhekwa indlela imbongi ebeka ngayo lokho akhuluma ngakho, okungaba indikimba. Indlela imbongi ebeka noma ekhetha ngayo amagama ingaveza umuzwa wayo ngaleso sikhathi. Lowo muzwa yiwona esiwubiza ngethoni. Okay, uma kukhulunywa ngethoni kusuke sikhuluma ngemizwa, ngendlela imbongi esuke iphathele ngayo uma isuke ibhala leyo nkondlo yayo. Umuzwa otholayo lapho kuleyo nkondlo kusuke kuyithoni. Yilo-ke ithoni-ke sisuke sibheka umuzwa, isimo imbongi asuke kuso ngekhathi sithulela inkondlo yayo. Okay, nazi iy'bonelo zethoni. Ithoni elihambisana nomthetho nokuhlonipha. Mnumzane, baba. Lihambisana nomthetho nokuhlonipha. Ithoni engahambisani nomthetho nokuhlonipha. Isibonelo, sekuzongena isifundo sikaHleziphi, kusho abafundi kuthisha wabo. Umbiza ngegama uthisha wakho, ithoni lokungahloniphi leli. Ithoni anhla kwenza iphutha-ke yokuthukuthela or ithoni yokuthukuthela kahle kahle. Awungiyeke phansi wena. Uma umuntu ethi awungiyeke phansi wena, yabona lowo muntu uthukuthele usuke engazimisele ngokuzwa nanokuthi uthini. Ithoni yokuhlekisa. Khona abanye abasuke behlekisa besebenzisa amagama ahlekisayo ethi wena umubi, yabo. Ithoni lelo, indlela yokuhlekisa ngayo abantu. Ithoni yokubhuqa. Ithoni yokwenama. Khona ithoni yokunama, ubone lapho umuntu mhlawumbe uneme ngento ethile, ujabulile ngento ethile. Ithoni yokusongela. Umuntu mekusongela usuke like ngithini, ekubophela inhliziyo ethi wena ngeke uze uyenze into ethile, yabona, usuke kusongela lowo muntu loyo. Ithoni yokwethemba okubi njalo. Ithoni yokwethemba okuhle njalo. Ithoni yokwesaba. Ithoni yokweshabasheka. Ithoni yokukhathazeka. Ithoni equkethe ubuwulu. Ithoni ekhomba ukuhlakanipha. Ithoni ecoba amathambo okanye eqeda amandla. Nanka amathoni ahlukahlukene. Lezi iy'bonelo zamathoni esiwatholayo. Iy'bonelo esiwatholayo ey'nkondlweni, iy'bonelo zamathoni esingawasebenzisa iy'bonelo zamathoni esuke siwathola enkondlweni. Kwezinye iy'nkondlo, njengoba ngizobe nginisiza
nginenzisa inkondlo ezimisele lezi nobe nifunda nothisha benu nami ngiyobe nginisiza kwezinye zazo hayi zonke sizozenza sonke sibone ukuthi leli thoni sisebenzisa kanjani zonke lezi zibonelo ezingenhla umbhali uyaye azikhombise ngokuthi asebenzisa amagama azogqamisa leyo thoni yabona-ke lamathoni esiwabale ngenhla umbhali uyasebenzisa lapha asuke esebenzisa amagama asuke egqamisa lamathoni esiwabale ngenhla uzozwa nje asithi senze isibonelo ethi umnomzane wasemgungundlovu mhlawumbe ya sengenza isibonelo angisho ukuthi khona inkondlo enjalo ngenza isibonelo nje angithi yabona ukuthi usebenzisa ithoni lani ithoni ehambisana nomthetho nokuhlonipha uyahlonipha mesebenzisa igama elithi mnomzane ithoni lakhona suke ehlonipha makuthiwa mhlawumbe khona umugqa lapho okukhona khona mhlawumbe basebenzisa igama elithi mnomzane uzothi lowo mugqa lo kunethi imbongi isebenzisa ithoni elinjani ithoni lokuhlonipha lapho esebenzise khona ubani umnomzane amamaki lawo siwathola kanje kodwa ngilifundisa ukuthi siyiphendula kanjani inkondlo nanokuthi kumele wenze njani ngizokuchaza ngifuna ukunidida kwamanje sisakhuluma ngethoni okay asidlulele next slide okay kwinkondlo sinokubuza kumasu obuciko sinokuxhumana yini ukuxhumana ukusetshenziswa kwamagama isiqu noma umsuka ofanayo emgqeni emibili noma ngaphezulu ngenhloso yokugqamisa umgqumo othile enkondlweni imbongi isebenzisa ukuxhumana ukuletha umgqumo omnandi enkondlweni kanye nokugcizelela okuthile ekhuluma ngakho emgqeni elandelanayo ebinzeni noma emqondweni wenkondlo yonke okay masikhuluma ngokuxhumana bafundi ngicela nikufake ekhanda lokho mina yindlela engenza ukuthi ngiphase isiZulu ngamalengiso ukuthi ngabamba ngahlukanisa ukuxhumana uma kukhulunywa ngokuxhumana usukhuluma ngegama eliphelele igama eliphelele mhlawumbe uyafa yabona liyalandelana kulowo mugqa lo ukuxhumana ke lokho hayi ukuthi mhlawumbe uzothola uyafa uyagula akusasikhona ukuxhumana lokho kumele ukuxhumana igama eliphelele esuke lihambisana lisho into eyodwa emgqeni elandelanayo yikho ukuxhumana igama eliphelele hayi ulontuzana uhlamvu mhlawumbe nohlamvu olulodwa mhlawumbe u kodwa ukuxhumana lapho kusuke khona kuyigama eliphelele lonke mhlawumbe bazothi for example befaka igama lami veza umusa ukuxhumana ke lokho yikho ukuxhumana esikutholayo noma usebenzisa amagama afanayo emgqeni elandelanayo ukugcizelela umgqumo wobumnandi enkondlweni okay siye kwimvumelwano ukusetshenziswa kwamalunga afanayo emgqeni emibili noma ngaphezulu elandelanayo ngenhloso ilunga kungaba unkamisa noma ungwaqa noma unkamisa kuphela uma usekuqaleni kanti uma ungasekugcineni kuba yilunga lokugcina elifanayo okay uma sesikhuluma ngani ngemvumelwano imvumelwane-ke ilapho khona sebezothi uyafunda uyaganga ulo sekuyimvumelwano ukusebenzisa ilunga elilodwa elifanayo basebenzisa ilunga elilodwa elifanayo yiyo indlela ongahlukanisa ngayo ukuxhumana nemvumelwano nayo indlela esimple enginikeza yona mhlawumbe izonisiza uma kuthiwa ukuxhumana faka ekhanda kuyaxhumana leyo gama kusuke igama eliphelele elilandelanayo veza umusa uma kuthiwa imvumelwano kusuke kungamalunga noma ingwaqa enjani efanayo njengokuthi uyafunda uyaganga uloya imvumelwano ngicabanga angazi ukuthi ungizwa uyobudlala ngami ngempela noma ngiyakucacisa ngiyakuseparate ngifuna ungizwe kahle ungathi mhlawumbe yimi engikubhayizisile noma yimi khona into errong ngishilo kodwa ngiyakuchazela ukuxhumana nemvumelwano ukujwayela ukudida abantu ukuxhumana uma khuluma ngokuxhumana igama eliphelele kanti imvumelwano kusuke kuyilunga noma ongwaqa abasuke besebenzisile abafanayo akukho kunye asiqhubeke ningakhathazeki ngizonifundisa ukuthi siyiphendula kanjani inkondlo kwamanje ngifuna niqonde lamasu obuciko ukuze nikwazi
kuba enyaweni zembongi ukuthi isuke ikephi uma sesifunda inkondlo sonke. Asiye kwisiqi. Okay, siqonde umgqumo olethwa umoya kanye nomqondo wenkondlo. Isigqi sakhiwa ukuhleleka kwemsindo namagama, ubude bemigqa, ukuvuleka nokuvaleka kwemigqa, ubude nobufishane bemigqa kanye nezimpawu zokuloba. Okay, uma sikhuluma ngesigqi ila isuke sibheka khona ukuthi inkondlo yethu injani, iyashesha, iyanetha, ivalekile, ivulekile, inemigqa evalekile, evulekile. Inkondlo enjani enemigqa evalekile? Inkondlo la kusuke khona kusetshenziswe khona iy'mpawu zokuloba eziningi. Inkondlo enjani esuke ivulekile? Ilapho inkondlo engenazo iy'mpawu zokuloba enkondlweni. Noma usuke ufunda nje ushelela, akukho la uphumula khona, inkondlo leyo ivulekile. Inkondlo enjani uma sikhuluma ubheka nemigqa ukuthi imfishane, mide, usuke ubheka ubude bemigqa ukuthi ingakanani. Sibheka zonke lezo zinto singaqhubeka kulesi slide. Ngicabanga nangizwa kahle bafethu. Ngifuna nicaciseleke kwinkondlo, nikwazi ukuqonda lamasu obuciko. Yabona naqonda lamasu obuciko nakanjani kwinkondlo sesifika sobe sishelela nje kamnandi sonke sihambisana ngepace e-right. Nanokuthi vele mina ngiyanezela ngaphezulu, othisha beni banifundisa ngalokhu, mina sekuwukuthi nginisize nginezele ngaphezulu. Kodwa nje uma ningabamba lamasu la uciko sobe sishelelela nje uma sifika enkondlweni, nizobona nje nani. Asiqhubeke neslide. Enkondlweni sinento ekuthiwa impindwa. Yini-ke impindwa? Ukuphindeka komugqa noma isigejana samagama njalo emigqeni ehlukene. Okay, ngicela icacile kodwa sengizogcizelela ngenxa yabantu abathize. Noma bazothi hayi mina yikho into ecacile kimi, kodwa uma kukhulunywa ngempindwa ila basuke bephinde khona umugqa, yabo, umugqa noma isigejana nje samagama esithile emigqeni ehlukahlukene, basuke bekhuluma ngento eyodwa, yabo, basuke bephinde into eyodwa. Yiyo into esiyibizwa ngani ngempindwa. Ila basuke besebenzisa khona amagama basuke besebenzisa khona umugqa owodwa noma isigejana samagama emigqeni ehlukene. Yiyo-ke impindwa-ke le. Asiye ukuphindaphinda. Yini ukuphindaphinda? Ukuphindaphinda kwamagama afanayo emigqeni owodwa kungenzeka alandelane noma angalandelani inqobo nje uma esemgqeni owodwa. Nayo umehluko. Ukuphindaphinda ila basuke bephinde khona amagama afanayo emugqeni owodwa, not hhayi ohlukene, kodwa emgqeni owodwa. Noma kuthiwa ahlukene kangakanani, noma kuthiwa emgqeni owodwa bafike babhala elinye igama baphinde babhala lona. Inqobo nje ukuthi malisemgqeni owodwa futhi lawo magama ayafana, yiyo ukuphindaphinda. Then impindwa ila kusuke kuphinde khona komugqa, la kusuke kuphinde khona umugqa noma isigejana samagama emigqeni ehlukahlukene. Yiyo indlela esingahlukanisa ngayo. Inganididi lento, ngicabanga ukuthi icacile bafethu. Impindwa mqondo. Yini-ke impindwa mqondo? Ukuphindaphindeka komqondo emigqeni elandelanayo endimeni eyodwa yenkondlo eyakhiwe amagama angafani kodwa aqukethe umqondo ofanayo. Impindwa mqondo ila basuke bephinde khona umqondo owodwa, yabo, la basuke bephinde khona umqondo owodwa emigqeni, basuke bephinde khona umqondo owodwa, yabo. Yiyo-ke impindwa mqondo-ke la. Lo uma ufunda nje mhlawumbe umugqa lo uyawubona nalo mugqa lo basuke bephinde basho umqondo owodwa, basho into eyodwa. Yiyo-ke impindwa mqondo-ke leyo. Enjambament. Yini-ke enjambament? Umugqa oba nomqondo ophelela emigqeni olandelayo. Lo mugqa uvamise ukuba ungabi nalo uphawu lokuloba emigqeni ongenhla. Lolu phawu luze lutholakale emigqeni olandelayo. Enjambament ingaba yimigqa emibili elandelanayo noma ngaphezulu. Okay, yini-ke enjambament bafundi? Enjambament ila kusuke khona imbongi ikhuluma ingaphumuli, mhlawumbe iziphumula emigqeni emithathu noma emibili. Uma mhlawumbe othi ngiyibeke icaca, asithi imbongi nayi iyahaya inkondlo yakhe, siyafunda inkondlo, ifuke ibhale ilayini yokuqala ingabi khona uphawu lokuloba, ingabi khona ungqi, ingabi khona lutho. Then kulolu phawu olulandelayo kube khona ungqi noma ukhefana. Yiyo-ke enjambament-ke lapho, leyo-ke yiyo enjambament. Kuthiwa ungayithola emigqeni omibili noma engaphezulu. La imbongi isuke injani? Ingaphumuli kodwa iphumula emigqeni olandelayo, yabo.
ngicela icacile ayisebenzisa uphawu lokuloba ngenhla kodwa uthola emgqeni olandelayo noma kwemibili noma emithathu elandelayo la sekukhona khona ungqi noma ukhefana noma umbabazi noma umbuzo yiyo ke enjambamenti ke lapho la kuphelela khona lowo musho ukutshengisa ukuthi imbongi isuke ayiphumulanga emgqeni ongenhla ize yaphumula emgqeni olandelayo ngicela icacile singaqhubeka isizura noma isikhawu yabona makubuzwa ngesizura noma isikhawu basho into eyodwa yini ke isizura noma isikhawu lo mugqa uba nophawu lokuloba ngaphakathi kwamagama emgqeni kungaba ukhefana umbuzi umbabazi njalo njalo yilapho imbongi isuke ibala ihlukanisa izinto ngokuhleleka kwazo noma iveza imizwa ethile kuyona imigqa okay isizura noma isikhawu ila khona sithi sifunda khona umusho wethu kwemgqeni owodwa lapho sekunokhefa sithola ukhefana phinde uqhubeke kulowo muqa owodwa ilapho ke imbongi mhlawumbe isuke ibala izinto ezithile kulowo muqa yabo noma isuke ibabaza kulowo muqa sithola part nomuqa uyothi afunda part nomuqa uthole ini ukhefana noma uthole umbuzi then uqhubeke lowo muqa loyo kuline eyodwa yiyo ke isizura leso noma isikhawu ngicela sicace kakhulu bafundi asiqhubekeni okay sine ifanamsindo kuma sobuciko sine ifanamsindo sinefanamsindo yini ke ifanamsindo ukufana kwemisindo eminingi emgqeni owodwa enkondlweni isuke iletha umgqumo omnandi ozwakala samculo kanye nokugcizelela okuthile okusuke kwethulwa yimbongi kulowo muqa ifanamsindo ihlukene kabili ifana nkamisa ukufana konkamisa abaningana emgqeni owodwa ifana ngwaqa ukufana kongwaqa abaningana emgqeni owodwa okay ngithi anginisize mina ngafunda embewenhleke bafethu lezi zinto lezi sayifundisa sabancane kakhulu yini onkamisa onkamisa sike sikhuluma ngo a e i o u uma emgqeni wenkondlo uthola laba basuke besebenzisa khona o lapho imbongi isuke inhloso yayo yini ukuletha umgqumo omnandi enkondlweni ozwakala samculo noma uma uthi utholo a o ya into kanjalo yibo konkamisa ke lapho then yini ke ongwaqa ilapho khona sesithola khona o b laba basuke angithi kusuke kongwaqa kusuke kungekho u a e i o u kodwa kusuke kukhona amanye like o b o c o e o d ya yiyo ke ifana yini ifana mgwaqo iyaqhubeka phela until z yiyo ifana ngwaqo uma uyithola emgqeni owodwa lapho imbongi isuke igcizelela futhi nakhona umgqumo omnandi ozwakala samculo yabo enkondlweni indlela esibusa ngayo ama-marks ke leyo yiyo indlela esiyiqoqa ngayo ningakhathazeki la ungezwanga khona thinta mina fonela mina commenta evidweni sizokusiza kusase early okay ngithi mina ke abalele sobavusa next year thina siyaqhubeka nabaqhubekayo okay sinani sinefuza msindo yini ke ifuza msindo amagama asetshenziswa imbongi enkondlweni aveza imisindo efuze ukwenzeka kwento ethile isibonele ngizwe ubumnyama maye ngizwe ubumnyama maye leli icacele ke le nayi ifuza msindo ngize nganenzela nesibonelo icacele nje kamnandi bafundi okay imfanekiso kanye nemfanekiso mqondo asizweni ke imfanekiso kanye nemfanekiso mqondo yini ke lokho kukhona ukudideka lapho uma abafundisi noma abafundi bekhuluma ngemifanekiso mqondo into eyenzeke abafundi kanye nabafundisi abaningi bayakuphambanisa lokhu noma bakufake ebinzeni ngicela benze iphutha abafundi kodwa ngizonilungisela la ngilungisela okay kodwa laba zama ukusichazela ukuthi iphutha ejwayele kuyenziwa yini abafundisi kanye nabafundi ukuhlukaniseni imifanekiso echazeni okanye ochazeni imifanekiso kanye nemfanekiso mqondo kodwa sizonithola nawo ama-notes acace ngendlela elula kabi azonisiza futhi ngicela ngawabhala nani azonisiza asizweni nesiqhubekeni
ama-images kuba imifanekiso nje qha. Okay, kuthiwa ama-images yini? Imifanekiso nje qha, akukho kunye. Uma kukhulunywa ama-images sikhuluma ngani? Ngemifanekiso. Fine ekhanda lokho noma ngizonibuza. Okay, siqhubeke kule slide. Okay, images, a picture or a visual representation of something. Angithi sonke siyawazi ama-images. Okay, le mifanekiso iyona edalwa izinzwa ezahlukahlukene. Izinzwa lapha abafundi, izinzwa ezahlukahlukene. Sinezinzwa enjani? Ezinhlanu. Kodwa ngizonichazela nayi izinzwa zakhona. Yokuqala, inzwa yokubonakalayo. Ama-senses ngesiNgisi. KwisiZulu sibizwa ngani? Ngezinzwa. Inzwa ebonakalayo sisebenzisa amehlo, yabo. Inzwa yokunambitha, siyanambitha emlomeni. Inzwa yokuzwakalayo noma yokulalela, siyalalela. Inzwa futhi nayo le. Inzwa yokuthinta, inzwa yokuthinta sisuke sithinta, yabo bafundi. Nenzwa yokuhogela, siyahogela, siyasimela, yabo. Okay, yizo izinto esinazo. Siyayisebenzisa nasey'nkondlweni. Sisebenzisa kanjani na? Asizweni la. Kubalulekile ukuba abantu bakuqonde kahle ukuthi le mifanekiso ikhandeka kanjani emqondweni. Kumele uqonde ukuthi le mifanekiso ikhandeka kanjani la emqondweni wakho uma usufunda inkondlo. Okay, ukubona umuntu noma ukuzwa umsindo nje akusho lokho ukuba sekukhandeka umfanekiso, yabo. Ngicacile, kepha kumele kube khona igama noma amagama azokuphula leyo nkulumo ukuze kuzokwakheka umfanekiso. Nasi-ke isibonelo esimnandi ngiphathele sona bafundi. Ngizonitshengisa ukuthi ngisebenzise kanjani lezi zinzwa ezingenhla, yabo. Ngizonitshengisa ukuthi zisetshenziswa kanjani, zikhandeke kanjani engqondweni yami. Okay. Wapongoloza kakhulu ngesikhathi ethola izindaba zokudlula kukanina. Wapongoloza kakhulu ngesikhathi ethola izindaba zokudlula kukanina. Umfanekiso womqondo wokuzwakalayo. Uyakuzwa ukuthi uyampongoloza, yabo. Uyakuzwa okanye yakulalela. Yiyo-ke ingena lapho kwini umfanekiso womqondo wokuzwakalayo noma ukulalela. Uyamuzwa uyampongoloza kakhulu ngesikhathi ethola izindaba zokudlula kukanina. Lapho kudalwe ukusetshenziswa kwegama lokupongoloza elisho ukukhala kakhulu. Uma umuntu epongoloza usuke esikhihla esikanandi bafethu. Usuke ekhala impela nje, ekhala impela ememeza isimayimayi. Okay. Ingakho ke kuzokwakheka umfanekiso lapho ngoba akakhalanga nje ngokwejwayelekile, kodwa ukhihla esikanandi noma upongoloze kakhulu. Akakhalanga nje lokhu esikujwayele lokhu, yabo. Kodwa ukhihla esikanandi. Yikho-ke sikuzwile lokho. Yini inzwa esiyisebenzisile? Inzwa yokuzwakalayo. Ngicela sicacile bafundi. Uthisha wababhaxabula ngenduku uma ethola ukuthi umsebenzi akawenzanga. Imifanekiso wokubonakalayo. Uma uthisha ekubhaxabule suke simbone impela ekushaya impela, suke sikubone lokho ngamehlo. Imifanekiso womqondo wani? Onjani? Okubonakalayo. Suke sikubone ekubhaxabula impela, suke sikubone ekudinda nje, hayi indaba yokudlala, ekushaya impela, egxoba. Suke sikubona-ke lokho. Yini indlela engiyisebenzisa ngayo? Yini lezi zinzwa ezingenhla noma imifanekiso engenhla ngiyisebenzisile la ukuze ngimgcizelele okanye ngigqamise ukuthi isetshenziswa kanjani. Siye number 3. Kwezakala ngephunga elizoyizayo ukuthi umama usesemabhodweni. Umfanekiso wokuhogela. Siyalizwa iphunga mani uthi hayi ngeke, hayi khona. Hayi umama asishaya impela ibhodi, sizwa ngephunga. Umfanekiso wokuhogela. So sihogela, ngizwe ngani? Ngephunga. Singadlulela neslide. Isinkwa ayengithengele sona sasintofozela kamnandi okwakukhombisa ukuthi sisanda kubhakwa. Umfanekiso womqondo wokuthini? Yabona, usuke usizwa isinkwa manje siyatofozela nje kamnandi. Sikutshengisa ukuthi si-fresh, sisanda kubhakwa, basanda kusenza manje, yabo. Umfanekiso
Yabona njalo indlela esiqoqa ngayo ama-mark nangendlela esisebenzisa ngayo yini imifanekiso. Isitshulu sakhe sasibaba bhe sengathi usifake upelepele wezinyoni. Upelepele wezinyoni. Umfanekiso mqondo wokunambitha sinambithile sakuzwa kanjani kubaba isitshulu sakhe sasizwa sibaba bhe ngathi ukufaka upelepele wenyoni lo mncane yabo sawuzwa sesunambitha sayazi ukuthi hayi khona hayi ngeke imuka nomuntu phansi yababa lento esidlayo. Yabona ukuthi ngiyisebenzise kanjani ke ini imifanekiso. Yabona indlela engiyisebenzise ngayo nangendlela engena ngayo. Uyasebenzisa uyavula yabona kwinkondlo kumele uvule ingqondo khiphe konke okusekhanda uvula ingqondo ucabanga amasu obuciko laba nginikeze wona niwafunde niwastudishe mase uyacabanga ukuthi okay uma imbongithi isuke isebenzise mapha amasu obuciko yabo kodwa siqhubekeni. Sinani sine imagery word or phrases and sentences which create images in our mind such as similar, metaphor and personification. Okay, sinalezi zinto ke eziwu3 kodwa ngizokutshengisa ukuthi sizosebenzisa kanjani. Lapha ngenzela abanye bangasunderstand kahle isiZulu ukuthi ngenzela ukuthi nabo ngizama ukuba metaphor noma siyawadinga ngempela lama-mark la ukuthi siwaqolele sonke abafundi. Yabo siyadinga ngempela kumele ngenze ngayo yonke imizamo ukuthi wonke umuntu uyakwazi uku-understanda lento esikhuluma ngayo. Asiqhubeke. Lapha kusuke kubhekwa imifanekiso mqondo okungukuthi akufani ncamashi nale ncazelo engenhla. Ayifani ncamashi exactly ngale ncazelo engenhla kodwa is almost there. Imifanekiso mqondo itholakala ngokusebenzisa lezi zifenqe ezilandelayo. Sinezinto esithiwa yifenqe. Asiyibone lezi ifenqe ezilandelayo. Isifaniso. Sinento ekuthiwa isifaniso. Ifenqe ke lezo. Isifaniso isifenqo esiqhathanisa izinto ezimbili ezingefani. Yabo? Usuqhathanisa izinto ezimbili ezingefani. Asizweni wagijima okwenyamazane ngesikhathi ehujwa ngabakwasidlodlo. Okay, umfanekiso mqondo olethwa isifaniso njengoba kuqhathaniswa indlela agijima ngayo kanye nenyamazane. Yabona baqhathanisa indlela lowo muntu lo wagijima ngayo bayiqhathanisa nani nenyamazane. Asiqhubekeni. Ukhala njengembuzi uma eshawa ngenduku. Khala njengembuzi kusho ukuthi yabo uma eshawa ngenduku. Umfanekiso mqondo olethwa isifaniso kuqhathaniswa indlela akhala ngayo nangembuzi. La baqhathanisa indlela wakhala ngayo nani nembuzi. Asiqhubekeni next slide. Sidani isingathekiso. Isingathekiso isifenqo esigagula into njengoba injalo. Isigathekiso suke sisho ngegama into njengoba injalo usungathekisa lowo muntu usuke engathekisa uma into eyisho ngegama njengoba injalo. Ubaba uyibhubesi bonke abantu bamsaba. Asisho ubaba unjengebhubesi kodwa sithi ubaba uyibhubesi. Yabo bonke abantu bamsaba. Yini lapho siyangathekisa. Into siyayigagula njengoba injalo sisho ngegama. Okay. Umfanekiso mqondo olethwa isingathekiso ngoba sigagula ubaba simfanisa ngqo simveza ukuba nolaka olumenza asabeke njengebhubesi. Bamqhathanisa ngqo nolaka alimenza asatshwe njengebhubesi. Akulula umethemba uthoko ngochakijana. Yabona asisho ukuthi unjengochakijana kodwa sithi uchakijana. Uthoka unjani uchakijana. Siyibiza ngegama siyayigagula sisho njengoba injalo. Umfanekiso mqondo olethwa isingathekiso ochaza uthoko njengomuntu onobuhlakani njengochakijana. Yabo uqelemile kelekele angagcina nini lelo gama yini madoda kaze kwakude manje. Okay, asiqhubeke. Sinani ilontuzana. Isifenqo sesithathu sinani ukwenza samuntu. Sinento esibiza ngokuthi ukwenza samuntu. Asizweni ukuthi yini ukwenza samuntu. Lesi sifenqo sisetshenziswa ngokuthi kufakwe izimpawu zomuntu entweni engayona umuntu.
kungaba ukwenza komuntu noma izinto ezitholakala kumuntu kepha zisetshenziswe entweni engaphili. Asizweni kanjani? Nazi izibonelo nginenzele zona. Izindonga zasejele zamgqolozela ngenkathi efika ngosuku lokuqala. Zikhona indonga egqolozela umuntu, okanye ngisebenzisa igama elithi ubonde. Likhona ubonde olugqolozela umuntu, kodwa kuthiwani? Isenzo samuntu. Benza ubonde baliphendula balenza ini? Umuntu. Ubonde kuthiwa zamgqolozela indonga zasejele, yabo, ngenkathi afika ngosuku lokuqala. Okay, asizweni la. Umfanekiso mqondo olethwa ukwenza samuntu ngoba izindonga azinawo amehlo. Alikho ubonde olunamehlo, kepha lapha kubeka sengathi zambuka isikhathi eside, yabo. Babeka ngathi indonga zambuka isikhathi eside. Asiqhubekeni nasi sesibonelo. Umfula wamthatha wayomphonsa emlonyeni wezingwenya. Umfula wamthatha wamphonsa emlonyeni wezingwenya. Ukhona umfula nje ongasukela umuntu nje ozomthatha nje mase umphonsa emlomeni wengwenya. Kodwa benzani? Bathatha umfula bamphendula bamenza samuntu, bamenza umuntu. Okay, asizwe lezi zinto ezikuma bracket okanye abakake. Umfanekiso mqondo ulethwa isifenqo ukwenza samuntu. Umfula lapho ufakwe izitho zomuntu, izingalo okungathi yizona ezamthatha, kanti cha. Lapha kwakheka umfanekiso mqondo indlela okwenzeka ngayo ngesikhathi emukiswa umfula waphelelwa emlonyeni wezingwenya. La yabona basichazela ukuthi kwenzakalani, yabo. Kodwa awukho umfula ongasukela umuntu amthathe awukho umfula onezandla ozomthatha emfake engwenyeni, kodwa bazama ukuchaza indlela okwenzeka ngayo. Okay, asiqhubeke ku next slide. Okay bafundi, sesingasemaphethelweni ke esifunde benginiphathele sona namhlanje. Sesizohlukanisa ke isakhiwo sangaphandle kanye nesakhiwo sangaphakathi. Yini ke isakhiwo sangaphandle? Isakhiwo sangaphandle bafundi ilokho esikubona ngaphambi kokuthi sifunde inkondlo. Yiso ke simple definition enganisiza. Isakhiwo sangaphandle ilokho esikubona ngaphambi kokuba ufunde inkondlo. Ngayibhala phansi. Isakhiwo sangaphakathi, kanti isakhiwo sangaphakathi ilokho esikubona ngemumva kokufunda inkondlo. Okay, asiqhubekeni. Asibukeni ke lana ke izinto ke sithola ngaphambi kokuthi sifunde inkondlo nezinto esithola ngemumva kokuthi sifunde inkondlo. Siqale ngesakhiwo sangaphandle. Asiqale ngesakhiwo sangaphandle. Kuthi yini ke isakhiwo sangaphandle? Isakhiwo sangaphandle angithi isakhiwo sangaphandle ilokhu esikuthola ngaphambi kokuba sifunda inkondlo. Okay, isakhiwo sangaphandle sithola ini? Amabinzi. Into yokuqala siyabona ukuthi inkondlo yethu inezigaba ezingaki? Inamabinzi amabili okanye inamabinzi amathathu okanye inebinzi elilodwa. Yikho ke sikuthola akakayifunda ngento yonkondlo, kodwa ilokho okuthola ngaphambi kokuthi ufunde yini inkondlo. Yiso isakhiwo sangaphandle. Sithola imigqa ivulekile, ivalekile, mide, emfishane. Ngaphambi kokuthi ufunde inkondlo uyawubona ukuthi sinemigqa kule nkondlo le. Siyayithola futhi ukuthi ivalekile noma ivulekile leyo migqa, noma sithe imigqa evalekile enjani? Ila basuke besebenzisa khona izimpawu zokuloba. Imigqa evulekile ila basuke bengasebenzisanga khona ini? Izimpawu zokuloba. Sithola nanokuthi imigqa yethu imide noma mfishane. Yikho sikuthola ngani? Kuphi? Kwisakhiwo sangaphandle. Yini futhi enye? Izimpawu zokuloba. Sithola nezimpawu zokuloba ukuthi isakhiwo sangaphandle sawubona umbabazi, sawubona ukhefane, sawubona ungqi, yabo, sawubona umbuzo, yabo, kanjalo kanjalo. Yizo ke izinto esithola kephi? Kwisakhiwo sangaphandle. Sithola ukuxhumana. Uyakuthola ukuthi hawu la nakho phela ukuxhumana. Uthi nje usayibuka inkondlo yakho uthi nakho ukuxhumana. La basebenzise khona amagama alandelanayo, amagama afanayo emigqeni elandelanayo. Yabo, siyathola ukuthi okay nakho ukuxhumana. Noma kuhlukahlukene sinokuxhumana okutshekile, sixhumana emaphakathi, kodwa angifuni ukunidida. Ngisafuna nje ukuthi ngichaze kahle. Ngifuna nihambe nami bafundi. Siyathola ukuthi okay nakho ukuxhumana. La basebenzise khona yini? Igama eliphelele emigqeni elandelanayo. Okay, sithi nakho ukuxhumana. Sithola yini? Imvumelwano. Siyabona ukuthi okay nayo imvumelwano la siyithola kulo mugqa lo nalo nalo. La basebenzise khona yini? Ilunga, yabo. Sithola yini? Isizura noma isikhawu. Siyathola isizura noma isikhawu. Ngiyakhumbula abafundi ukuthi ngitheni yini isizura noma isikhawu? Sebekhohliwe abanye.
kodwa ngizonikhumbuza isiZulu sithile lapho khona emgqeni owodwa base mhlawumbe basebenzise mhlawumbe phakathi nomugqa basebenzisa ukhefane noma basebenzisa uphawu lokuloba, kodwa yaqhuba emgqeni owodwa base phakathi nomugqa basebenzisa ini uphawu lokuloba. Lapho sitho yini ke le isiZulu noma isikhawu. Okay, sithola impindo. Siyabona ukuthi okay kunempindo phela la, angeke nginikhumbuze wonke. Okubalekile ukuthi nani nifundele ukuze sohamba neflow sihambe sonke kanye kanye. Sithola ini ukuphinda phinda, sithola ini enjambament, sithola ini imifanekiso mqondo. Yizo ke izinto esithola kephi sithola kephi isakhiwo sangaphandle. Sithe yini isakhiwo sangaphandle? Ilokhu esikubonayo ngaphambi kokuba sifunde inkondlo yethu. Asikho isakhiwo sangaphakathi. Yini isakhiwo sangaphakathi? Ilokhu esikutholayo ngemumva kokufunda inkondlo yethu. Sithola indikimba, sithola ukuthi enkondlo ikhuluma ngani, yabo. Sithola umqondo wenkondlo, sithola umqondo wenkondlo, sithola umoya wenkondlo, sithola ithoni, sithola imifanekiso mqondo, sithola isigqi, sithola izinzwa, sithola ukukhethwa kwamagama, sithola izifenqo, sithola impindamqondo, sithola uhlobo lenkondlo. Kuthi uhlobo luni lenkondlo? Ngabe i-elegy? Yakhumbula nginifundisile, kodwa kubalekile ukuthi nirevise nani ukuze sohamba sonke. Sithola ini? Umyalezo, sithola ifuzamsindo, yabo. Yizo izinto esizithola kephi ngemumva kokufunda inkondlo. Yini? Isakhiwo sangaphakathi. Angithi icacile kamnandi bafundi? Okay, ngiyabonga ngesikhathi senu sanamhlanje nangethuba enininikeze lona. Ngiyathemba ukuthi le lesson namhlanje ibo usizo olukhulu kwabaningi nabanye ababe nenkinga enkondleni, kodwa sisaqhubeka sisazoyibuka inkondlo zethu ezimisele inkondlo zethu ezimisele ezu-12 elimele nizazi zonke. Nizochuza kuzophuma ezu-2 kwi-final exam mase nikhishele yodwa engamisele eningayazi. Okay, sazobuka kodwa inkondlo lezi ezimisele. Okwamanje bengithi nje anginicacisele nabo ubuciko amasu obuciko wenkondlo nangokuthi yini. Ngicabanga ukuthi ngicaciselekile. Ongazwanga engayeki ukukhuluma nami akakhomente okanye angithinte kwinamba yami 065 362 0387. Okwanamhlanje ngibonge kakhulu ngethuba. Ngingigqugquzela angipheli, ngizolokhu ngingigqugquzelile bafundi ukuthi kubalekile ukuthi uphase isiZulu ilontuzana, uphase isiZulu ulimi lasekhaya. Noma ungasiphasa sekugqoma kwakho bafundi, sekufeyila wakho. Cabanga usavela ephepheni, uyakhala ke manje next year sekuwuwe siyakuthulisa ngenxa yokuthi awufuni ukwenza njani ukusebenza ngesikhathi. Nalabo abalele, ngithi vukani bafethu, vukani ningayisoli noma kusuke sekunzima ukucover content. Yazi abanye ngangibuka last year, abanye babekhala sesobhalela ifinal bafundi ukuthi yo mina ngidlala yonke ithemu and angazi lutho. Kuhlungu kakhulu noma vele usuyibonela ukuthi ufeyilile. Emva kokubhala i-prelims usuyibonela ukuthi ukile. So thathani incwadi zenu serious bafundi, hayi kwisiZulu kuphela nakwezinye izifundo nithathe incwadi zenu serious nifunde nistudishe. Kunzima ngaphandle bafethu, kodwa ke abalala abalele sobavusa nini next year. Danke, siyabonga.